Ngibingelele udokotela lo uSibiya Khangelani we-Maths we-WTS ngihamba ngisebenza kakhulu ne-KWV Education. Kulo sikhathi samanje abantwana bethu bebhala nginezinto nje ezimbalwa engifisa ukuyikhuluma nabazali nanothisha. Sengikhulumile-ke nabantwana kakhulu bazali inansi nje into esicelayo. Kakhulu bazali sicela besupportele abantwana bethu ukubasupport ukubanika uthando njengoba befunda sibe encourage ekuthenini basengakwenza kwenzeke. Kusho ukuthi ngalesikhathi umzali yiba umntwana ngena kuye umntwana khuluma naye umntwana ukuthi ngane yami ngiyathanda izingane yami ngiyakuthemba futhi ukuthi uzophasa kodwa futhi noma ngabe kwenzakalani siyokwamukela kunjengoba kunjalo. Lokho kulekelela ukuthi ngoba ngifisa umzali othi nje mina ngifuna ukuphasa ngoba mawusho njalo kwenza ukuthi umntwana mengasaphasanga ngendlela ebenivumelane ngayo umntwana acabanga ukuyibulala. So kubalekile ukuthi umnike uthando encourage umtshene futhi ukuthi whatever result uzowathola ngizokusupporta futhi ngoba ukuthi ufuna uku-upgrade ngizokulekelela futhi mina ngi-upgrade this amandla manginawo. Kukhona ke noku free okwe department kodwa nje asike isidingo sokuthi sibasabise abantwana sibanike support sibathande. Into ebalekile ke asimonitor study asimonitor ukuthi ingane yami ufunda ngobani ikhadi akuxoxele mhlawumbe akhombise i-timetable yakhe kufanele kuye ngakuyena ke uyochecka ngakuye ngalezo khathi ukuthi uyafunda yini ngempela njengoba beshila uyayilandela i-timetable yakhe bese kuba ukuthi mayiqeda ukubhala usuku nosuku noma before ahambe check nje umntwana ukuthi ngane yami good luck ubhale kahle ngifisela ukuthi ubhale kahle ngabeki into ekuphazamisayo. Umuntu okhulekayo ngazi umkhulekela umntwana ukuthi cha ngiyakhulekela ngane yami ukuthi ubhale kahle ngabeki umoya ezokuphazamisa. Mayibuya mchecke nje ezumzali ukuthi ngane yami ubhale kanjani uzizwa kanjani iyiphi support ofisa nginikeze yona. So ilapho kungena khona ngama extra classes lapho ngakwazi ukuthi umuse khona sikhona thina siyi-WTS umsebenzi wethu loyo ukuphasisa izingane. Uyabuza ukuthi uyayidinga support njengalo uyamletha siyamsiza kodwa nje kubazali ngicela sibanike support labantwana bethu futhi siwamukela ama result abazowathola singalwi nabo sibathandazele sibonithe isikhathi abafunda ngaso. Mhlawumbe ke kothisha ngicela ukuthi belekelele nje abantwana nabo bebavumele kakhulu nje manje networking. Usuhlale nabantwana uyababotha bashintshe improvement ungabanqabeli ke ezuthisha ukuthi abaye kwezinye indawo beyofunda ngoba ilapho bazofika besizakala khona. Umntwana uzwa kangcono mayezwe ngomunye uthisha ingakho kukhona into okuthiwa i-networking. So ke siya networka umntwana yabona nje mina nguthisha ngajabula umntwana maye kwenye cross night ngoba kusho ukuthi uzobuya nenye into futhi maye funa ukuyela isibili kusho ukuthi wasizakala eqaleni njengoba efuna nje. Kusho ukuthi asingabanqabeli asibavumele sibasupport umntwana esesidazivumelana naye as teachers. Umntwana ofika angeze ehlasini lakho angayi nakwamanye ama-cross night angabikho kuma-group studies kusho ukuthi uhlele ekhaya kafuthi singamvumeli ke lo mntwana wona umntwana esinenkinga naye. Kodwa ukhona umunye umntwana othi nje mina nosenyirayo sengidinga nje self study sibavumela abantwana as long as umntwana efunda la khona. Ilokho kubalekile and into esesisho ke manje ukuthi akusafuni umuntu ochitheka kakhulu sesachitheka term 1 term 2 term 3 sichitheka kwenzeki noma kushintshi noma makushintshile kushintsha kancane kodwa makushintsha kakhulu phela siqhubeke nakho. Kodwa manje sesifuna ukuphendula uba-revise abantwana iphepha lonke the full paper bephendula question 1 befaka othiki beyimakhele bona beyibona ukuthi kuphi la bathola khona uhambe nabo ezuthisha. Mayikhona indlela biza more teachers bezosiza nawa khona amaphepha ama-provinces nathi sinawo siyawashare emagroupini othisha esinawo. So asisebenziseni yonke imaterial ekhona singabaxovike kakhulu abantwana. Manje into esesifuna ukuthi umntwana focus akwazi ukuphendula iphepha ugcizezana kakhulu ama-skills nanokuthi iphepha indlela ekuzwa ngayo kuyafana akuhlukile. Into ebalekile ke ngiyazi ukuthi kuhlale kunenkinga between othisha nathi thina ama-tutors ngathi kuyaliwa kanti lento ithi sonke nje silwa nekusasa lalengane. Akufuneke lengane ithi ngafeyila uthisha wanginqabela ukuthi ngiye kwi-WTS ngafeyila ngoba babengangivumeli ngiye kuma-class so and so.
kanti into esiyilwelayo la silwela ikusasa lengane. Imagine lengane isithola level 2 ingasayeva sithi besithi kube thiwa awangivumela ngaya kwi-cross night yayisendaweni ethile kaprof ngangizophasa usuzofila kanjani ke shuthi ikusasa lengane usulubulela. So kubalekile ukuthi si-understand ukuthi la sisiza ingane yomuntu omnyama, and lengane esikhuluma ngayo la ingane ngoba phela abanye bayebeze bethathe ngathi ingane mayifunda esikoleni sakhe bese efuna ukuthi ayenze kube yakhe ingane. La ingane yomzali kakhulu umuntu omnyama esisupportayo sonke nesifuna ukuthi iphase. So asingabanqabeli, asibavumele, silekelelane ngoba ngize ngithi mina akekho nje umntwana ethi mayisephasile bese kuthiwa in brackets ufundiswe academic thizeni noma ufundiswe i-WTS. No, mayisephasile umntwana uphasela isikole, sonke silwela ikusasa lomntwana. Ngathi ngiyambona umzali becelile umntwana ukuthi akaze kwi-study leave noma kwi-camp wamnqabela bese thola level 2 uzochaza ukuthi ngeke kumzali, kanti bengathola mhlawumbe level 4 noma level 5 kube thiwa kumvumelile. Asivumelele abantwana befunde, siba support bephendula amaphepha, sibanikeza ama skills, bakhombisa ukuthi amaphepha ayafana. So kafushane silwela nje kusasa lengane. Ikhona second chance. Angimthandi umuntu othi may advise ingane mhlawumbe umzali noma uthisha athi kuyafeyila kuma upgrading, kanti umuntu ushole upgrading center yaziyo. Nawa thina sinawo baphasa abantwana, sinabantwana abaningi abaphasa siba upgrade. Ikhona second chance asibatshena abantwana bazokwazi ukuthi besizakale. Cha, angibonga nje, sibafisela inhlanhla, sibakhulekela abantwana bethu bebhale kahle. Ngibonga.